ziningi ngiyazi Wona awona bhuti Umjikijelwa into engayisho nje mina ngomsebenzi wakhe umsebenzi walomuntu wokuthanda azi mina Umjikijelwa angazi noma sokuthi kunalento ukuthi wasekhaya noma kuyini ngoba Umjikijelwa ngisho kunale album yakhe ayikhiphe kwangikhumbula kahle kwakuyiphasika kwakuyiphasika le album ethi izaba zamadoda izaba zalamadoda angafuna ukuvuma ukuthi ngiyawehlula angizi ukuthi akumnandi betha Umjikijelwa akashayanga Umjikijelwa ukuthi kodwa ubone engehla kakhulu ngangikhala kakhulu ngalo album ngisho ukuthi Umjikijelwa ubulele futhi mina angazi ngempela bona mangathiwa ngikhethe kuyona ngoma angeke ngizangikwazi kuwe mangathi ngishayele yodwa Umjikijelwa manje kufika nje leyo noma yiphi hayi ukuthi ukhetha leyo ube yona oyithanda kakhulu le ngikhetha nje mina ngishayele yodwa nje ecalaha mfethu noma yiphi uncukumane omenzelwa noMjikijelwa noma kuphi noma ngabe kuphi yes okay kunale ngoma Umjikijelwa kule album yokuqala ngithanda kakhulu ethi Timlele ma ngiyahamba ngiyobona intombi yami ke kumuntu ozongifimba Timlele ma ngiyahamba ngiyobona intombi yami ke kumuntu ozongifimba ngiyobona intombi yami ma ngiyobona intombi yami ke kumuntu ozongifimba ngiyobona intombi yami ma ivale mfana izongiqhatha nabantu hayi sekivale wethu uya Mbukelo Perfect TV emakhaya konke epefinyelela khona igama nguShepherd wamanqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni wathi umfana osingini lo sengikhonayo bafethu njengoba wazicela imabonengi siphethe amacika ngempela siphethe wonke umculo ngomcabanga la kwiPerfect TV lamhlanje ngihambe kakhulu ngisuke le empembeni ngabheka kwamaphumulo ngalanda umfana osemncane bathi umhlaba umthento uhlaba usamile bathi umzukulu kaShafuza asekubukela mfaka wambombo sikubumwele kwiPerfect TV sibonga isikhathi sakho uthi mfethu noma kunzima kunjani ade sesiphambana kodwa ekugcineni ugcina usakhe isikhathi nami uzophinde ngibingelele futhi ngibingelele ababukeli emakhaya ngibingelele iPerfect TV insizwa nje ezingibizile namhlanje zakuchamfana oza bekubona abantu bona kakhulu ithuba ngitholile la ekhaya ngizoyibonakalisa ngizochaza abanzi umsebenzi wami uzochazana ukuthi ngubani lesi mfethu umzukulu kaShafuza siyambona lapha ku YouTube unangu lomfana lona ubani lofana necala kanjena nayo umzukulu kaShafuza yasazi kahle kahle umzukulu kaShafuza ubani mfethu ngokwamagama ami igama lami ngophiwe inkosi Thandelani ngubani bese ngizoba negama lasemculweni ke stage name umzukulu kaShafuza ngokuzalwa ngizalelwe endaweni yakamaphumulo esigodini sakwaJikijika eMvoti futhi ngizalwa uhlulo wakhe engizala nokuqepha kadlala ngoba ngubane ke mina ngakhulela endaweni yaseNtemsweni la ngikhule khona ngifunde khona eprimary yakhona kuyintando yethu ngadlulela esikoleni samabanga aphezulu kuyi high school eCanda Buthule ngagogoda grade 12 kodwa umculo ngoqale ngisafunda izikole ngathini ngasho ukuthi ngikuxobile ngakusheba kwaphasa kokubili kwaphasa kokubili ecizelela le akuphasa ngesiginci kuphela hayi akuphasa ngesiginci kuphela nasezikoleni angiphumanga ngewindi ngaphuma ngesole ezweni elapha manje mfethu kufika nini ke uqala nini ukucula lokho kwangempela wade esine interview ngaphambilini la ngasho ukuthi mina ukucula mangena ngale bathroom ngiyacula futhi kodwa ngiyazi ukuthi ngeke ngiye studio ngiyazazi nje ukuthi hayi ekulunge lutho wena ubona nini ukuthi hey lento yami le abantu bangayithakasela engayenza kahle umculo nje mina ngikhule umuntu obewuthanda umculo noma ke ngalinganisa kanjani ngale minyaka le yakusekhona omqumeni ngangumuntu okwaziyo ukuthi ingoma yamqumeni le futhi ongeke angabongidide ngathini umculo nje nguthanda
Kumbula befike bevakashile lapha ekhaya behamba naye ubaba Umjikijelwa ngahlala lapha eduze kwendlu ngenzela ukuthi nje mangimbona nje iphuma umuntu engimkhumbula kahle isithombe sakhe enginaso emqondweni nesithombe sakho ubaba uMqumeni nesithombe sika baba uDSD nalo baba wedlala inkositini ungasazi noma ilove la kuma TV noma kusiyeni kodwa nje isithombe sabantu enginaso babona nje ngiyababona umculo nje ngumuntu othandayo kuze kufike kushuthi kule minyaka ukuthi Umjikijelwa uyashona eshona Umjikijelwa esanda kushona ngahlana nomunye ubhodi nje ehamba eshaya isigenga endleleni eshaya ngikumbula eshaya uMjikijelwa ethi ayilwanga impi yamakho alisabana weshaya lo ngoma shuthi ngisesikoleni mina lo mfana ingoma uyishaya uhamba ngaphandle shuthi ngimmise ngisondele kuye eyishayile ngoma ngiyiculena ungale kocingo ngala eyishaye ngiyiculele ngoma ngiyiculeze ethi ngithi mina ngizokufika ngizovashela ntanga methi ngiyamazi vele ukuthi uba ayi ngenhlanhla ngihamba ngomvashela ngimbone mangimbona la kufika omunye badlala igenqo babili kushuthi futhi bese ngijwayelana kakhulu nalo wesibili engimficile siba abantu abashaya igenqo sishuthi ivideo ngenilanga sihlalele nje endlini yena shaya igenqo ngicula sishuthi ivideo ngicula ingoma ethi ngiyakhumbula ndoda emnyama angigqoke iskipa sabalandeli wamjikijelwa futhi ivideo yasabalala mayisabalala ke ivideo isabalala nemabhinqa khombisa ukuthi ayilo mfana lo wathi lona uyathinta lo mfana uyathinta phela abanye abantu bayibona into ekhona uthi uyathinta lo mfana ayi baba ningi nje abantu abangifonelayo umuntu oqala ngaxhumana naye umculi ngaxhumana nophakade lihle phakade lihle ndoda mfowethu ngicela ungisize lapho uDomdala wathi ngizokusiza mfowethu wakuthi wakhuluma nobaba Sibiya wamashinga wathi Sibiya lo mfana ngimboneni awumniki number ami nginiki number Sibiya ngimWhatsApp engitshela Sibiya ethi hayi kune company ukuthi kanje ukufike ngoJune so record uqedile esikoleni angiqedile ngi8 8 ethi ngifike ngizo record lento ukuthi ngiyegoli manje ngiyo record phakathi kwabaculi impela ngifike la emashingeni si record i-album u2019 kumlahlwa kuJune sayi record i-album ingoma ithe ingakapheli ukumix uSibiya wayimix lezi ezinye wayiqeda zazo 3 noma zazo 4 ngisakhumbula kahle wayimixa sashutha ke ipromo ngaqala lapho ukungena kubantu nokungena nje ngangena kanjalo emculweni ukucula ngisakhula ngikaze ngibe lento ukuthi ngifisa ukuba umculi yabo ngene lento ukuthi ngiyawuthanda umculo so ke futhi emva kokushona komjikijelwa ke hayi sengomuntu ngoba into eyenza nginotice futhi cishe ngakhohle so umjikijelwa sanokushona mhlambe kuphela amaviki ambalwa ebekiwe impupho sende wena emnyama ushaya isiginqo sakho u12 angimboni ubuso kodwa ngiyambona ukuthi uyena kodwa ngimbone ubheke phansi mina ngihleli la eduze kwakhe ngicula ingoma and leya ngoma ngikaze ngirekhode kodwa namhlanje ngisayazi ukuthi 18 noma bazoyitshontsha hayi no ngiyitshontsha ngizobhaleni ethi 18 le ngishayela ingoma ethi ngikhumbula kahle ethi amabheking akhona ethi abantu abaphumeleli kanye nawe uzophumelela ngelinye la ngabantu abaphumeleli kanye ibheking ngisayikhumbula kahle phela ekhumbula leyo ngoma futhi kwahamba ke lo ngimpupha kaningi sometimes ngimphupha mhlambe nginike imali ethendoda ngamali emali ukuzuhlupheka mengisekhona so inganotice ngathi hayazi nake ngishaye ke ngithanda vele manje ukufika lento enye into mangihamba endleleni ngithi ngicula ingoma engingakaze ngizwe ndawo ngiyibuzile ngoma kabanayo akusiya umuntu la angathi hayi futhi khona into ekhona futhi la wena waduma ufunda u8 ukungena kubantu ayingangifunda u8 impela angifunda u8 kumbula kahle ngizokhuphuka ngize la eGoli ukuzorecorda ngakusasa ngangisesikoleni ngiphethe ifoni umfune ngaphathi esikoleni futhi ibone omunye teacher HOD ayisixaza sane ngefoni sixaza sane khomba ukuthi ayithathe manje nginalento ukuthi ngizoxhumana kanjani nalabantu kumele ngixhumane nabo sasa ngiyahamba ngifike ngikubeka udaba
kanti lo sesikamaya ngihlala naye evule nami kusasa kuyolanda le phone uze ngizohamba mina ngiyela ngifuna mangifika isikole sesivaliwe kodwa uprincipal nenhlanhla khona amafoni ehlala kuyena ayichazwe le ndaba nginika ngithola ifoni ke ngikhuphuke kayo angifunda 8 ayizakhala lapho ngaqala lapho ukusebenza umculo basho ukuthi ke sengifunda 9 kwafika lezi zikhathi zo COVID-19 akusasebenzeki akusarekodeki futhi mangikhumbula kahle amashingeni ngasebenza nawo isikhathi eside ayikho into embi mina yangikhipha lapha lapho manje kahle ngamtshela nesibiya ngamtshela ngamfonela baba ngoba ngiyabona ukuthi umuntu unama-artist amaningi waphetha ama-artist akho futhi azama ukusiphusha sonke ngendlela bengicela ukuthi mina ngikuphumuze ngiphume ekhampanini yamashini kunenye ikhampani esengikhulume nabantu bakhona bangamukela bathi hayi angikhulume nawe kuqala kwasho ukuthi amakhampani ayazana ngaphuma kanjalo emashingeni ngithe sengifunda 9 sengikuleya company kangiyini amandla obuciko sengikuleyo company ngaqala futhi ngarecord isingle noma ingaphumelelanga kahle into yakhona ngarecord isingle ngifunda 9 ngafunda 10 ngafunda 10 ichance ngisaba ngiyabhaqoza isikole sila saba ngiyabhaqoza ngahlala ekawunyaka wonke impela ngifunda isikole lo ngithi ngimele ngiyorecord yabaza abantu befaka ipressure ndoda umsebenzi mfana futhi sina sifuna wena ngabuye ngathi ngabatshela ngathi bafethu ngibambele ba understand understand ngaqeda 10 ngakhuphuka ngezekole lonyaka ke sengaqeda 10 ngo2021 ngo2022 ngakhipha i-album yesibili kwaku i-album ethi Nkawungenje hayi kodwa wona umculo ngawuqala ngo2019 azange ube yivukana hayi ngibile ilona ngibile ilona abantu futhi ngeke ngize ngisho ukuthi senginkonzi yabona umculo ufuna ukuthi yabona imoto mayizoduma ekayidumisa umuntu imoto eyiyeke nje iduma iyeke nje isishisa bese yahamba yabona into engichazukisha yabona umculo angisiyinkonzi mina futhi angiboni ukuthi ngiseyivukana angisho kanjalo omunye umuntu sengabona ngendlela yena afuna ukubona ngathi hayi uyivukane wena yabo kulungile yena ubona leyo ndlela kodwa mina mangibuka angisekholela izinga lamavukana futhi angikho ezingeni labantu abaphumelele sayitabalaso ukuthi ngifuna ukufika lapho ngiyakuzwa umjikijelwa kuwe yini ubaba ba omdala omncane ngoba kamncane baba phakathi ngizothi ubaba phakathi ngoba umuntu ukuyena omdala lo baba uzala mina uyena omdala masekuthi umjikijelwa sekulandela umjikijelwa bese kulandela amawele ubabheki nobaba Umnikezwa bese kugcine lo baba omncane kusona uyacula nawe sona hayi acula phela siyabona ngoba sekucula wonke umuntu wathola nesikhathi sokuhlala naye ekufundise ngomculo eqhazele ngomculo umjikijelwa hayi ngubaba nje awona mina umjikijelwa engithanda ekuthanda umuntu noma abantu bebe mhlawumbe bebone kodwa bebebona abanye ukuthi amthanda lo mfana engithanda mina kangokuba ubekethi mefile ebuza ukuthi ngikuphi ngoba maholiday ngafika hayi kuthiwa akafika uyeze ethi kusasa ngiyavuka ngomlando efike futhi ngihlala khona ezongilanda so angikaze kodwa ngithola ithuba lokuthi mina umjikijelwa ngichazele ngomculo into ayisho ngomculo ehlala esho ukuthi umculo unzima umculo uyabheda futhi ngeke uhlale udumile uzoduma fika abanye abafana bekudume bona sumdala ngithi wena njalo into enje mayifika ihlezi yinhle so angaze ngichazele ngomculo kodwa ngafunda engachazanga ngafunda kakhulu sifunda kunye ngommusic wakhe ngifunda kuye ngommusic wakhe wayechaza ukuthi asingale ngoma le ngifundile nje ukuthi wenza kanjani uyexhumana nobani izinto ezikanjalo mfethu maningi ama-album kaMjikijelwa vele ngiyazi kuwe vele ku-obvious iqhawe lakho umjikijelwa after umgumeni umjikijelwa iqhawe lakho yena umuntu awumdlala ekuseni ukuze koshona le mina umjikijelwa ngangine angazi what ithathe ngangine kwakune MP3 lapha ayinomjikijelwa from 2009 album yokuqala cabanga ukuthi ayigcina la ku-2013 ama-album angeke ngidlale ebusuku ngilala kancane ngizobe sisadlala
uthi MP3 ayipheli uzothi nimjikela hey angimodla ngoba ukudla ngabe ngangisuthisa umculo ikuphi le album khona bethe ngiyithanda manje ngithi ngisearch ngisayithola ethi khululeka mawamsalwasa mawuthi sayikhumbula khululeka mawamsalwasa amangcubumane lawo amangcubumane isihloko salo album sasithini angisasikhumbula kodwa amangcubumane kodwa makuba amangcubumane lapha westream noma esanda kuqala kodwa ngoba awuqala mangaphosisi la wathi siyakhona ya ngathi wona uqala emazulwini esiyakhona awesibili akusiwa la sebengithathile ya awesibili lawo mangaphosisi ubona amangcubumane asongithathile wona amangcubumane ayi kodwa yangoma ngiyithanda namanje ngisayicinga ngithola ngiyazi isihlowa ngiyazi sengicinga akhathala kahle ingoma zabaculi abadala abanjengo Mqumeni Umjikijelwa Bhekumuzi nje labo baculi labo ayitholakala online ngithi bafike endimeni lento online ingakaduri besasebenza ngama CD manje leya ngiyazi ukuthi uba ziningi kanje kaMjikijelwa ubusho ubumdlala ekseni iMP3 ukuze uphapha ekseni esaqhubeka edlala kodwa but ikhona mhlawumbe eyodwa awazi ukuthi namanje ziningi ngiyazi wona awona bhuti Umjikijelwa into engayisho nje mina ngomsebenzi wakhe umsebenzi walomuntu wakuthanda azi mina Umjikijelwa angazi noma sokuthi kunalento ukuthi wasekhaya ngoba kuyini ngoba Umjikijelwa ngisho kunale album yakhe ayikhiphe kwangikhumbula kahle kwakuyiphasika kwakuyiphasika le album ethi izaba zamadoda izaba zalamadoda angafuna ukuvuma ukuthi ngiyawehlula angizi ukuthi akumnandi betha Umjikijelwa akashayanga Umjikijelwa ukuthi kodwa ubone engehla kakhulu ngangikhala kakhulu ngalo album ngisho ukuthi Umjikijelwa ubulele futhi mina angazi ngempela bona mangathiwa ngikhethe kuyona ngoma angeke ngizangikwazi kuwe mangathi ngishayele yodwa kaMjikijelwa manje kufika nje leyo noma yiphi hayi ukuthi ukhetha leyo ube yona oyithanda kakhulu le ngiyikhethayo nje mina ngishayele yodwa nje ecalaha mfethu noma yiphi Umncukumane omenzelwa noMjikijelwa noma kuphi noma ngabe kuphi yes okay kunale ngoma Umjikijelwa kule album yokuqala ngithanda kakhulu ethi Timlele ma ngiyahamba ngiyobona intombi yami ke kumuntu ozongifimba Timlele ma ngiyahamba ngiyobona intombi yami ke kumuntu ozongifimba ngiyobona intombi yami ma ngiyobona intombi yami ke kumuntu ozongifimba ngiyobona intombi yami ma ivale mfana uzongiqhatha nabantu hayi sengivale wethu uyasho wena iqhala lakho ungena sengaseke umculo ungena sengaseke emhlabeni ubani ukufundisayo ngegame ukuthi indoda kwenziwa kanje kwenziwa kanje ziphathe kanje uma ufuna lo mnyango hayi uma ungqoza lapha yonke leyo nto noma nawe uyizamele njengendoda ufundele usuphakathi akekho ngathini njengoba ngisho ukuthi kuningi ngakubuka Umjikijelwa bakhona ke futhi abanye abantu abakhona njengamanje abantu abanjengo obaba uThokozanilanga abona ngithi mangibuka nje le mculo njengamanje nginingi ikhanda kancane ngisho ukuthi awubulala abantu umculo ungabulawa ke sithi mhlawumbe ubulawa abalandi cha ubulawa yiba abaculi azi njengoba ubuzile ubona mina uThokozanilanga kube khona abantu abanjengoJayiva obaba oJayiva Zimnike angixolisa ukwabiza ngamagama abantu abanjengobaba oJayiva Zimnike obaba ongika nabo babusonakala ngikhuluma ngama legend umculo umuntu ongeke uzumuzwe uqhuma nazo zonke izinto zasemculweni lezi ezobulala umculo yes ngiyabuka kakhulu kibo bekhona njengamanje ngibona ukuthi yazi labantu baze bayiphatha kahle kakhulukazi nje ucezelele kakhulu ubaba uThokozanilanga lo muntu omdala endimeni abanga ukuthi no Umjikijelwa bamfice vele khona umdala endimeni so ngibuka ukuthi kahle umculi kuhle ukuyiphatha kanje bekhona nabanye abaculi engibuka kubo abaningi kodwa nje abantu engibuka kakhulu emculweni elabantu esengibabalele
Umbono hlonipha kanjani mntwana wababa mfethu ngathi ingane encane. Eish. Hlonipha wonke umuntu. Kungiphathe kabi ukuthi kube nomcimbi wamaskandi omkhulu. Thola ukuthi akekho. Eish. Ngibuza ukuthi mkhulu kanjani lo mcimbi ingekho indoda enkulu. Hey. Aba mkhulu kanjani lo mcimbi bengekho umgubho. Yabona umjikijelwa? Umculo usebenzele. Yes. Ngoba umjikijelwa wesho ukuthi umgubho ayisho lento yomngcwabo. Wathi umjikijelwa ubeke eqashwa, ungaqashwa mina. Efone ebuza ukuthi umgubho ukhona nilapho. Thiwa hayi cha simbiza ngithi umgubho ngimfice endimeni mina ekhona. Othokozana obabolanga basho obhuti ngibaficela bekhona. Yes. Ngabiza mina ingane nishiya abantu abadala. Kumele ekuphoqa ukuthi begcine bebe khona emcimbini njengamacula asebadala. Zithi zikhona insizwe ezintsha obhuti abasha. Yeah. Abadlangile but ebekhona ama legend. Khombisa ukuthi kusetshenzwa kahle ngokubambisana. Lonto engike ngifise mina ukuthi yazi lamadoda engavaleleki ngaphandle. Uyabona kodwa emcimbini manje ama legend awekho. Ama legend emcimbini manje awekho. Awasabizwa ndawo kuyenza i legend keep iCD I support yilabo bantu babe nothando lalo kuphele kanjalo imicimbi yasawabiza ama legend. Abasawabiza imbangela kasiyazi futhi angazi ukuthi awungala ngemuva sazi kwenzakalana. Hayi asazi. Mfethu iCD yakhe ihambe kanjani lo ikhiphile? Lokugcina. Isebenzile le album. Sebenze ngalendlela engang expect ukuthi vele uzosebenza ngakhona. Yeah. Ngoba le album ingayisebenza. Wazi album uzoyisebenza azokutshela abaculi yancipha. Yancipha ukuthi izophuma kanjani, uzokwenza njani. Ziningi izinto ama challenges album ozowakhipha. Especially ke futhi mawuphinde ube mhlawumbe umuntu njengami. Yeah. Umuntu ongenamsizi, yabo. Eish. Yeah, maningi ama challenges imali ngizopromote kubani kanjani ngizokwenza njani. Zonke izinto ezikanjalo. Yeah. But yenza ngoba ngithema ngikhipha ipromo. Yeah. Ipromo ke iyasiza sometimes. Ngoba kukhona bani bapostela kuma status amabhinqa ayipush into yomuntu mekuthandile mawunenhlanhla. Angiphusha abangiphushayo. Bangibona abantu abathize bafona bathi ayibona mfana siyakubona. Awuthi sizama ukusiza bazama ngamandla abo nabo. Ngizothi ngisebenzile but noma ngingafikanga la ngifuna ukuthi ngigcine ngifike khona. Kodwa ngisebenzile kancane. Isidimo ikhiphile uyazi ukuhlezi kunaleyo ngoma. Wena vele neciko nawe omunye ayengixoxela ethi yazi kule CD le mina bengibone le ngoma le. Kodwa abantu bavele bathandeni. Wena ku CD yakhe yipi ingoma abantu abayithakasele kakhulu? Ngokuthengeka noma mangiperform. Mawuperform. Okay, le album engiyikhiphile. Abona mase ngifikile. Sithi sayidlala oqala. Beyikhombe yawo ukuthi sifuna Dubai, sifuna Dubai. Beyikhomba le ngoma ethi isoka lami lihle lisulekile. Ismile sakhe singithatha la singiphose Dubai. Wesoka lami ngiyakuthanda. Ngiyathandeka nawena. Yona le ngoma mase ngidlala yona. Hayi ngiyabona ukuthi hayi bayithanda futhi bayazi. Yes. Yeah. Dubai. Mase iziphi ayihamba kakhulu? Hayi bayihlole Dubai. Mase ngingima ngibhekela online isho ukuthi hayi Dubai bayithanda kodwa isele futhi ukuthi kanjani angazi. Khona le track 2. Ethi uthena yimasa ngifuni umuntu mengasakufuna ukumyekelambe. Lethi mkomekelambe. Uzona zonke ingoma ezikule album yona ethengisa kakhulu. Yona ethengisa kakhulu. Manje kuphi company? Ngokwe company ngisengilapha ekhaya. Le company yababa Umnikezwa. Unike Music Production. Yona company ngisebenza kuyo manje. Awuzidle ekhaya manje. Hayi zidle ekhaya manje. Ngelinye ilanga singambona umzukulu mhlambe naye mangathiwa nalo iqembu kalilidani. Liphi? Mhlawumbe esengasekho ubheki ihonga phela. Angicabangi kanjalo. Hayi angicabangi ngoba umjikijelwa kahle uzele. Yeah. Angisho ukuthi ngoba ezele kumele ukuthi bebe abaculi. Kodwa nawe usuyabona manje ukuthi khamba kanjani. Yeah. Umculo sebawenze ngazuthi uyifa ndicha umculo awuselifa uyiphiwo.
Abazocula vele nabo bonke phela manje ingane zabaculi ziyacula ngathi sekunjalo. Ezami ngathi ngabambeka ngamatomu. Awufuna eculeni? Hayi angithandi zisemculweni kodwa makuthi uNkulunkulu namadlozi akithi nawo wona zasekhaya komabo kobe ukuthi ziphiwe ngawo kumculo ayikho namuntu engiyoyenza makuthi ngobe ngingasekho vele noma ngikhona futhi ayikho into engingayenza kodwa angifisa bo ngifisa ukuthi ziphilele impilo engayiphilanga mina engcono kunale ephilwa yimina. Ngiyazi isikhathi mhlawumbe umuntu ubona sesincane ungenile endimeni. Umuntu uyabona ukuthi hayi cha khona usukhona iminyaka. Iziphi ingqinamba obhekane nazo no izinto ezimbi osuyibonile ngomculo? Umuntu othokunya kwenzeka ngakuwe kodwa uyabona kwenzeka kwabantu. Kwenzeka kwabantu. Athi ngamayelana nami noma nomsebenzi wami. Konke. Yeah. Konke phela nje sikhuluma nomzukulu lamhlanje. Sina yonke ithi umusic wakhe nawe futhi kanjalo. Ngokwenzeka kwezinto. Ingqinamba engeke ngibone ukuthi ayila inkinga phela le. Kuyokushoda marketing emsebenzini wami. Shoda ngize ngibone ukuthi ake ngizocela abantu. Yeah. Oba bonke abantu engangibazi ukuthi ba perfect bayishaya marketing. Sengabacela futhi sebangihlule. Yeah. Angazi ukuthi bangihlula ngale khona sebangihlula. Marketing yashoda. Umsebenzi mina ngokupromote ngokuhamba indawo. Yes. Sengihambe yonke mina ama promotion. I like those. Ala egoli. Wonke amanye angisawahambi manje nami sengikhathele sengithi ngeke ake ngikwayeka igama ngingathi ngilaka ngize ngilibulale. Yeah. So marketing ngiyashoda ngama backup. Yeah. Lonto nje ngingayisho kubuye kube ukuthi ke mina ke ngokwamjikijelwa. So ngiyithi ngiyanqonqoza kweminye iminyaka ukuthola ukuthi kunomuntu ekade ngamthandisisa umjikijelwa. Fela izono zakhe. Thola ukuthi akusavuleka akusangeneki. Noma athola ukuthi uthe umjikijelwa meshona kwakhona inkinga eziba khona ngomsebenzi wakhe yabo. Donsisana nani. So uthi ngiyanqonqoza lapho ngizofuna ukusizakala angisasizakala ngoba sekwamosheka. Kwakukade ku right sekhona lo yamuntu manje na ngoba akasekho wamosha abantu mhlamba abasele ngemuva. So uthi nami bese ngithi ngiyafika uthola ukuthi sengibambezele kuthiwa asikwazi ukumsiza lo muntu siyathanda ukumsiza kodwa asikwazi ukumsiza ngoba kuukuthi nokuthi yabo. So ngibuye ngifele ezinye izinto ke nami engingazi ukuthi ngiyoyiphunga kanjani eduze kwami ngiyilungise. Izona izinto ezibuye zingibambezela kakhulu kodwa into engikhala ngayo kakhulu ngiyakubona lokho. Into engikhala ngayo kakhulu imarketing. Marketing mfethu promote umusic wakho udlala endaweni eright. Emcimbini kuphi nakuphi ngikhala ngalonto. Yona into efika ingikhalise kakhulu. Hayi ukuthi abantu abangamakithi umsebenzi wamabekho sebakhona nje sengabacela wona bhuti kaningi. Kodwa babanda ngathi hayi kulungile. Kusulengele nginika umthwalo ngaphe kwamandla ami. Ngeke. Uzothini kulo lapha ekhaya hayi lo mfana lo osemculweni ngokuthi nakulula kuye vele. Wawuthi akamjijela ikho abantu bemacceptile kalula. Umuntu osho kanjalo ngingamsoli. Usho into ayibonayo futhi nami ngingasho. Yeah. Ngingasho futhi angifuni uqamba manga ngoba ukethi yena meyibuka lapha isimo sakangubane ethi benginomjikijelwa lapha. Yeah. Umjikijelwa baziwa so vele lo mfana meyiqhamuka kuzoba lula ukuthi engene ezintweni ngokukhulu ukusheshsha. Kanti anginjalo sami kwesinye isikhathi yazikenzeka. Ngithi ngiyishayisa kuthiwa usufikile mfana kade sekufuna. Besingazi sokuthatha apho ngamukeleke ngisebenze futhi ngiphile nalabo bantu kube right nje kube mnandi. But kwesinye isikhathi ukube lo kufele izono zikamjikijelwa. Ethi ngiyafika fica ukuthi ayisho wabuye ngathandwa la ngihlehle kancane. Hlehle kancane futhi. Hlehle kancane ngempela. Manje kunjani amawele akusiza ngezinto ezine akunika like nje njengomnikezwa obaba bayakunika ubevele ecula ubheke home. Cha. Ngoba ecula kodwa umjikijelwa mangike ngizwe. Wengacula ubheke kodwa emsondezile. Yabo emsondezile ngangokuba mhlambe naku kusithi kafu bekhona. Nyamangqumana bheke ngaba amazi abantu kusithi kafu bevele khona. Waphinda futhi bemsondeza nakuma
mistake une-trip esizohamba ndoda ungasali mfowethu mfwakithi thanda kakhulu mazisi umuntu akumfwakithi asambe sendaweni ukuthi thokuthi mhlawumbe babheka ubhizi nayo into zakhe shiya lokhu sambe noma ngabe kambuya kamlungu ayisobuye simbone bemsondeza kuma live performance mhlambe behambe bonke just ukuthi ubukhona nje kuma trip kuma VIP umuntu nje uhamba nomjikijela yabo njengomngane njengomfowethu yabo noma kade ngaculi kodwa yebo bemsondezile njengomnikezwa abevele khona yakunika lama tips noma phela ngihlala njengobaba naye kunalokho ukuthi hey ubaba phela uyazi kuyenzeka sometimes ubaba ungabe open ngaleyo ndlela umnikezwa mbona bhuti uthi umuntu onjani yabona umnikezwa ulungela ulunga enhlizweni wazwalunga ngisho ekhuluma mbona ukuthi ayilo muntu oyilungela lo muntu akasi umuntu talkative akasi umuntu ozovela ekutshela into ungayibuzanga yabo kudinga ukuthi lo muntu umkhulumise naye ukuze ekhulume kodwa ke ungisizile nje umnikezwa la ngisize khona njengokuthi engamukele kwikhampani sebenze kwikhampani yakhe noma kunomcimbi othize mhlawumbe ukuthi bamfonelile bathi siyakudinga ndoda ukesho ukuthi kunomfana wami la nimfake lapho bengifake-ke abengifakele mhlawumbe mangingaqamba mangisimthatha imicimbi engifaka but imicimbi igcina ingaphumelelanga kodwa yena sekufakile yabo ngisizile nje kakhulu ngendlela naye akwazi ukungisiza ngakhona siyafuna phela nathi ukubona ngapha eThekwini ndoda kodwa yizi indaba ze-marketing mangicabanga uthi ngeke uvele ugibele nje eThekwini mhlawumbe i-workshop noma uyocula eCarlsfontein kodwa ingayimali ukusuka la hayi ya kuyimali ukusuka eGoli uyeThekwini especially hey abasabantu abangenayo imoto kuyimali kodwa eThekwini ngeke ngaba khona hayi futhi ngeke ngafika mina lapha kwempucuzeko but bo kwenzeka le yanto engayenzeka ngagcina ngasebenza kwempucuzeko awucula wena ngangikhona nami ngumculi ngiyakhumbula phela isikejana lapha isikhathi kwasho ukuthi hayi isikhathi noma kwaba isikhathi noma kwenzakalana kodwa nje ngagcina ngasebenza asithemba ukuthi lo nyaka ubibuya futhi hayi ngiyasithemba ukuthi mhlawumbe ngizobe ngikhona mabe ekhombulile ukuthi lo mfana azwamosha isikhathi sakhe ngempela so eGoli wayikhwatha amakhukhu weza wafika kusho ukuthi wena nje sekelwa ngempela mabe ekhombulile ngiyofika mfethu 2023 khona wasiphathele khona liyabhubha aliyabhubha mngana aliyabhubha ayikala phela kulinda ubani kanti 12 new yini ngathini i-aim yami noma ukuqondanisa uma ngithi ngiyabuka uma ngibuka nje abaculi yazi ama-artist maningi akhipha usuku nosuku i-weekend ne-weekend uthola kunomculo okhiphile umculo okhiphile uyadlala futhi uyamuzwa omunye thothi omunye ugcine ukubona icover but ukhiphile so ngithe uma ngithi ngiyabuka bengingakezwa ukuthi ubani ozobe ekhiphe ngo-August ake ngiqala u-August nami engabe ubani hayi sesiyosheshwa sonke kusebenze nobani khona usebenze naye le album lezophuma noma ungaqedi lapho bengingakayiqedi kodwa okwamanje sewedwa okwamanje ngisengedwa kodwa bakhona abantu engizobalanda kuzosebenza singatshontsheka nothi obani hayi ngingatshontsha ngoba ngifihli ukuthi obani ngade ngishilo ukuthi okay mina ngumuntu kanje na anginawo lento yokuthi ngoba nangoba uyatrenda uthi ngithathene sasa uzobe kutrenda omunye mfethu usho ukuthi ngingaba feature bonke impela yabo so isifiso sami abantu kade ngisathi ngizokhuluma nabo noma ukufisa kwami ngafisa ukusebenza nobaba uJaiva sebenze nobaba Thozana bese ngisebenze nobaba Shu bese ngihlale phansi siyavuka bese ngithatha ngibuke nje ukuthi kuzothekani makuhlanga makuqhubeka iminyaka ngizobe sengisebenza nezinsizwa nami engangami kodwa kwamanje bengisathi hayi le 3 ayifuna ngiyafisa ukusebenza sokhulumile nina bengisabahlelela ukuthi ngizokhuluma kanjani ngoba bekobaba nje kumele ngifike lento yabo ezwakalayo ngikhulume kahle nabo ngiyazi ukuthi futhi ngizokhuluma kukhulumeke bazongizwa bazi ukuthi babemphilela umjikijelo bemphilela ngeenhliziyo
ngiyakwazi lokho ukuthi ngiyazi uma ngifika lapha kube ngiphaphatha ngicela ukusizakala abazongisiza ngalendlela ngizoba ngifisa ukuthi bengisize ngakhona manje ikhona ongasithi nje kancane esithe ukuvutha ngezophuma khona sengingayishala emavidweni ithi wethemba lami darling ngiyakuthanda bafuna ukukhethela awe bafuna ukuqomisa la bethanda khona ubafuna ukukhethela mama awuye bafuna ukuqomisa la bethanda khona ngithandele enkanini baby phela bangifuna bafowenu ngithanda ngenkani ukuthi ngeke lapho ukuthi ayingishiye ngithi awuthi ngithanda ngenkani ngibona ukuthi bazokwenza njani Mfethu ayingathi ngaphe kokazi bayafika nje ingoma zakhe cha azi akusikho ukuthi siyabathanda okazi cha okazi bawuseka umculo yes akhona abafowethu insizwa ngeseka umculo yabona insizwa uzoyithola la kuma download download abona abantu besilisa umculo bayawusithenga futhi bayawuseka kakhulu la ngibanquma khona mina bawuseka kakhulu la ekuthengeni mangibheka kahle bayinsizwe eyifikayo la banye baze befike kuwe bethi mina ngifuna ukuyithenga kuwe mfethu ayithenga kodwa uyabona mawuqhamuka ungena stage hayi amakhwela sala ngaphansi uthanda lokho siyakuncoma lokho kwenza ukuthi nabahleli bemcimbi bebone ukuthi lo mfana kahle kahle bamthanda abantu awuthi siphinde simbize futhi ngoba ukwazi basobe screama kakhulu ngokazi ngithi abascreama kakhulu esondele la amadoda bhani athi nje ukuthi ngeke ngisize ngisondele endodeni kanje ukwazi uyazi bani bazobegibela stage yabona emadropheni azokuyiqaphela iplento yobhuti oqaphela la ngeke uyifice intombazane xa umculi ngeke futhi ngeke kancane kukancane yebo ukubona kukhona kodwa kancane hayi amadoda hayi le ngoma ithathe kubani iyenze njani abantu ayikho into abangayisho ayikho yabona ngoba ngomzulu kaShafuza Manje mhlambe kukhona umuntu ozoposta isithombe sawo lapha enqweleni. Lo mfana ushawusha ngamjikela lo mfana ushawusha ngamjikela phusha lokho uthi hayi. Yes. Kuzoyiqhamukela abanye nje uthola bekuposta intombazana. Uzoyiqhamukela abanye. Befuna ukubeka lezo zici yabona. Nalawo maba ingobo wakamjikelwa nawo seyacula. Salabo. Intombazana kancane umuntu wesifazane umfici igxeka umculi. Abantu besifazane ngisho befika thu kwamadropheni azokufica umfici uyibona mhlawumbe ukuthi uqhawekazi kaba lelo artist lelo umfici ukuthi ufika kuphendulela lapho akusikho ukuthi abathanda noma kanjani cha ukuthi akaze besithume mina ngikhumbule ngibona umuntu esifazane kukhona la ngithuka khona online mhlaza ngihlezi ngizobona mhlawumbe kunomuntu ongikhulume kabi ngibona kuumuntu wesilisa sikuthi ngiyabagxeka mhlawumbe noma ngithini kubona kodwa vele phela abantu besifazane siyabathanda cha siyabathanda abantu besifazane angazi awubathandi mina awubathandi ngithanda umuntu wesifazane ngoba udlisiwe wena cha angidlisiwe mhlawumbe ngisazobathanda phela mfethu awubume nje awubuke mfethu uqoka kahle uyibhungu nje selisha right okazi mfethu abayiphose kanjani mhlambe ma inbox performa konke lapho efuna nje zikhona ingane zabantu Facebook wami ko ngingithi ku WhatsApp wami zikhona izingane zabantu zikhona ngipost isithombe zikhona iningi awuziningi cha phela ngisho ukuthi bayizinto kodwa nje bakhona abaningi abantu la WhatsApp wami ngipost isithombe so cute bazohlezi benjalo abantu noma ungase umculi hayi mina wenze ngithi ngenzayini yabo mina ngithengithana nawo manje akasi interview ukuthi yabona mina ukuthiwa ngimculi bafana abadala hayi ngabe ngiyeqeda ingane nayiyeka madoda kanti kunento eyenza ukuthi elonto ebuyilimaza abaculi kunento omazane engazofika kuyo ngoba ize ngokuthanda ngempela angeke ubone ucute kimi ungangithandi
ngicute hope uyangithanda nje. Cha umuntu akubona ubucute ngakufuni. Mina ngicute ngiyak-inbox. Eze ngenhloso. Ayazi inhloso. Eze ngenhloso. Mzukulu kaShafuza. Futhi ayibesangibeza njalo. So senguthandelana. Angisho ukuthi ne. Into ama-challenges sama-challenges nawo lawo. So akusiyo wonke amantombazane ungathi siyangithanda lezi ingane mina ngiyathanda cha. Ya khona ingane zokuthanda kwangempela futhi ibe nendaba ubona ukuthi noma ngathi mhlambe munenkinga wazi ukuthi yazi la ngixaxela ebake up yakuthanda lo muntu khona omunye efike kuwe hayi uzogaxela mngana uzoba nenkinga uzogaxela ufuna ukuthi uqapheleke nakho lokho ufuna ukuthi ukugade kakhulu ungezi ngoGoogle ukuthi mina umbomvu kaMjikijelwa ngiyahoshozela ngishaya ingoma azongithanda ngizoyithola ngingazazi ukuthi ngubani lesihosha vele sakambovu lesihosha esalapha egcekeni sijwayelekile simi njengabantu abakhona nabanye abafowethu uyifica intombazane ehoshoza ithi namhlola esakhona ke vele lapha ngithi nje ngithi ngasakhona kathando ngithandayo noma ngithi esakhona nyenhlaba uzosekha omkhulu sakhona mina azofika ngithi nje ingane yakhe ngo Umjikijelwa nafanele kuyenzeka bonke abantu banosho kanjalo ngithola ukuthi omunye ethi hayi ngena mfana idlala ngathi uzala Umjikijelwa cha ngithi ngiyasho ngoba ukuthi akasabuzo lo kuyenzeka ke phela ukuthi mhlambe sabafowethu kanye ngizale ingane ngikhiphe wena phume wena uthi ngamzala umfowethu la ayikusalunga manje ngisawazi lezikhathi zamanje ayingeke uzothi ungasola hayi sengasola singashaya ama-DNA ungasola ngithi mawukulala ngoba sabuye salunguza ngoba safika ezikoleni bethi kunani ama-genetics ukuthi yazi ungayithukuza le-albino ibuza ukuthi hayibo mina ne-albino umuntu ubuza ukhulu wakhe ethi hayi umalume kababa wakho nomdala we-albino buye lawa ama-genetics lawa komalume injalo nje leyo nto bathi izenzeka izinto ey'kanjalo fethu awakho usuphetha kwi-Perfect TV nawu no-August nase siwulindise usitshenile asikhohlwa nabo lapha ekhaya bawubambile aziye musungiphunyula ngoba ngabe uGoody next wazophela uGoody ngobekile ngithi phela izimo zomculo ziyenzeka so understand kodwa nje siyazi ukuthi i-target yakho wena u-August i-target yami phela u-August fethu awakho usuphetha nabo ababukeli be-Perfect TV uthini kubo babukile emakhaya into engicelayo nje kini ngicela ukuthi niqhubeke nithanda umculo ngisho umculo wami ngisho umculo womaskandi ngoba sicula nje siculela nina siculela ukuthi nina nisilalele nisiseke ngiyazi ukuthi afethu asisiyo angiyona imani noma asisiyona imani sisendimeni esibaningi ngeke nami ningithande nonke ngoba futhi ungangizonda ungazi ukuthi ngizondelana azondi artist ungazi ukuthi le uvela uthi ngiyangimfuna ubani angimphiwe awumphiwe wakho afethu ngicela ukuthi ngene siseke niseke umculo kaMaskandi umculo kaMaskandi bafethu wona umculo wakithi thina KwaZulu Natal thina amaZulu qhubeke nje noseke kakhulu kunaqala makuthiwa kunomcimbi niphume nganza kwethu niphume nizo azi ukuba khona kweni baningi kuyinto enhle kakhulu leyo enye into futhi engeke ngifisa ukuthi niyenze nothenga umculo angazi webhuti ukuthi singenza kanjani yabona lento ngeke ngayiposta ngenilanga ngaze ngamnemishini ubhuti ukhuzana ngoba ngimnemishise ngingamentionanga njalo ngoba kuukuthi mhlambe yabo cha ngimmention ngoba uyakwazi ukwenza izinto zenzeke wona masinale iqiniso yakwazi ukwenza izinto zenzeke marketing agcwala imabhidi athi ngisho abebhola akaze benze kanje ade phindile kwispring kanjalo so ngammenshina yazi abaculi amaskandi mabengahlangana behambe belapha eSABC befike bethi cha kunezinto esilimazayo abamaskandi kuphela bonke nje abaculi kunento esilimazayo la eka WhatsApp besicela ukuthi nina njengo SABC
njengoba ningathi mhlambe niyikhampani enkulu eSouth Africa yonke. Yes. Nizokwazi ukusitholela umnikazi ka WhatsApp bayazi abantu abaningi mina ngazi uthuba. Yeah. Kube nendlela ukuthi uma mina ngisendela wena ingoma umculo ukuthi ngoba vele ihamba ngedata kimi mayisa ngakuwe uzophinda uthathe ngedata akadle umnikazi wengoma. Ngoba vele angeke sikwazi mfethu ukungena emafonini alabantu sithi hey ngangisendi mina la. Cha, bazosenda umculo sithanda singathanda abalandeli lawo. AmaZulu la, abamZulu. AmaZulu lawa nenkani. Nowathola into ka20 kodwa yabona mabengahlangana nje abaculi. Behlisa nje impakamo. Yeah. Beke phansi moya bafana bakithi sihlanganene kulandwa be-hip hop kulandwa be-gospel kulandwa abani icathamela yonke into omculo sasini lapho bazoyenza lento esifuna umculo kama abona khona imali esingayiphatha uma ngathiwa umuntu sendele omunye umuntu ingoma omculo ukuthi lo mculo bese yazuza babuya ngathenga amabhanoyi lawa ngoba yahamba umculo waThaba kuze kube nama group yabona mina yami album ithe ngiphuma ungangilinda ukuthi link izophuma ntambama ngafonela omunye umfana emini wathi indoda album yakho ngibona Entrepreneur ukuthi ingaphuthuma ngobheka ilink ukushuthi ilink ishuthi siphumile but mina bengakaboni ngaphuthuma ngofuna ilink ngicopy link abanye babengayitholi bonke phela ngoba vele abantu hayi ukuthi bakhona kubona wonke ama group ngaphuthuma ke lapho ngaphuthuma ngapusha ngelink ayiwasho ukuthi eWhatsApp ngeke uqede eWhatsApp ubona uma bengahlangana nje benze lento ngisho ungawubona umehluko ukuthi kodwa nomfana wekhuluma into ekhona ngempela eqinisile vele mfethu wena ugxile penini noma thela ingoma zothando noma ugxila kumntalapho ongazange amlalela umzukulu kaShafuza izipho nengoma oyithandayo ngithanda ingoma ngiyayimix yes ngiyithanda ingoma ekhulisayo ngithanda ingoma efundisayo ngithanda ingoma ethandayo siyathandwa phela kumele sithande nathi kodwa ensukwini zanamhlanje noma ngendlela mina engeke ngibuke ngayo ngibuthi uthando lidlangile ucela ngothando uzoyizwa indaba ingoma yakho futhi enesho ukuthi kuba ingoma ezwakalayo kuba ingoma emnandi umuntu menze kanjalo kuye kumsize nakho lokho so ingakho ukuthola ukuthi omunye umculi nengoma zothando ku-album zo6 uyazi ukuthi mina mangishaya nje lo6 ingoma zothando nzawu6 ayi ngizobulala bayabulala futhi kakhulu bazokazi bayithanda lezi nothando yabo bazi nawe uyabathanda ukathi hayi bangithanda nami kodwa ngiyabathanda phela hayi ukuthi cha kodwa ngibathanda ngoba bangithanda ngeke umuntu mekuthanda wena bese yabo ungamthandi umuntu mekuthanda basiseka ikhona le5 yakho nje usho ukuthi hayi laba mfethu mina ubone engibakhonzela endimeni abaculi abangibhalela kamnandi abacula lento mina ngesingami ngibazwa yebo bakhona ngoba usenzo wakaZondi ukunto encane ngasemculweni ubaba uJive hayi phuma isikole futhi ebese kube Umnikezwa ebese kube ulobhudi lo nalobhudi uSminoff yaqhilaza lento unemelody imnandi nje yakhe bese kube abafakodi ayi sinomsoteli bese kube abafakodi ayibashaka kakhulu yabona ngisho ukuthi yabona abaculi ngazi ukuthi abona lo mculi mezokhipha hayi uzokhipha into ngiyazi ukuthi uzokucula kahle album yakho uzoyisebenza uzoyimisela yikho kunjena nje manje into encane bokwazi vele hayi bengazi yikho ndozenze nje yikho enze nje uJive yabona umtijela wekade engashongo phela ngoba echemile thaweshe ngoba ebona ukuthi hayi siyakhala la siyakhala la manje uyakwazi nawe usithile njengoba bakho noma ngiyakwazi ukudlala isiginci noma ngeke ngithi mangiyibuka mina ngisho ukuthi okay ukudlala kwami akukho perfect ukuthi sengadlala e-studio kodwa ngadlala ku-live performance ngoba ku-live performance sisuke sibheka ukuthi siyayicontrola ngoma sisho lento esiyaziyo yini nabo kodwa e-studio suke sekufuneka umuntu owaziyo uzofika enzini into yabantu into yamehlo njengabo driver obajayi ngoba ngisho bayishaya igeni ngazi ukuthi hayi abagcini ngokuthi abaculi abayishaya igeni ngazi abaculi baningi kanjani kodwa ashaya e-studio kodwa bashaya e-studio bayazi ba-understand ukuthi phela amasebenzi e-studio akudlala kufuna umuntu ozothi mina sibhlungu sengithela hayi
Mfethu awushongo ucela usisivala, ucela usishele nje zonke izinkundla zakho zokuxhumana, inamba otholakala kuyo. Uze besizakale nokazi yabona yonke indawo. Ngiyadlala lokho wathanda umculo. Okay, bafowethu bengicela sivakashele kuFacebook lapha kwi-page lami lomsebenzi. Thandelani Mzukulu kaShafuza. Thandelani Mzukulu kaShafuza. I-page lelo ngitholakala kulo. Uma ufuna yonke into njengomsebenzi wami uzoyithola kulelo page. Ku TikTok Mzukulu kaShafuza, ku Instagram Thandelani Mjiks ngubani, Thandelani Mjiks ngubani. Inamba 076 456 1953 076 456 1953. Yena namba ngitholakala kuyo leyo, yangifonela yangi-WhatsApp, uzongithola kuyo nje ayikho. Ngizwile bafethu lapho ngiyanizamela nje lapho amantombazane. Kuthiwa ya-WhatsApp iyafoneleka. Hayi yenza bona. Mfethu nathi kwi-Perfect TV sicela ukubonga isikhathi sakho. Nami ngiyabonga kakhulu ithuba ngitholela ekhaya. Ngibonga nyangiqedi. Ngiyazi ukuthi ukuzala kubaluleke kangakanani. Uzongisusaphi kungibeke kuphi. Sengike ngabona futhi ukuthi hayi Perfect TV la hayi ixakile. Nami ngiyajabula ke insizwa zakho namani ngithintile but nathi hayi mfana ngubani akuvakashe la sibona ukubona abantu ngiyathokoza kakhulu. Mfethu before sivale kune-quiz siyidlala nawe. Hayi singayidlala. Siyadlala izoba 5 imibuzo. Ungasichazeli. Wasikunika nje abantu ukhwela phezulu. Phela kusekuthi abazonde. Asibazondi. Asibaqhathi. Ngono yabo makusho wena futhi kanje ukuthi asibaqhathi. Umnikezwa nobheki home. Umnikezwa. Kube uJiva noNgika. uJive. Ushwini umtekhala. Ushwi. Umroza no Sminoff. Sminoff. Kube uQuality noDanibe. Quality. Phelele. Ngathi uyikremi, ngathi nginika homework ngendlela oshesha ngayo. Cha, ayikho personal. Ayikho personal. Ayikho personal. Cha ngoba ubuza nje. Ya siyidlalela. Igame. Yabona nami ngoba ngiphendula kube nenhlanhla. Awucabanga ukuthi uzothini usibani bani. Kube nenhlanhla babuza nangabantu engibaziyo. Abantu mhlawumbe uthothi ngeke ngaxhumana nalomuntu siyabo siyazana. Yes. Ya ubuze kahle impela nje ngifica abantu engibaziyo. Bukele Perfect TV lapha ekhaya. Yina uShepherd wamanqele. Mphuma nomzukulu kaShafuza, kanti ibhova likhona ngemuva bena noxolo. Sithi nje thina ukuze sihlangane nanesitime. Landelana intwana yonke indawo. Facebook ushilo ukuthi uthandelani Mzukulu kaShafuza, Instagram Thandelani Mjiks, TikTok Mzukulu kaShafuza, inamba ikhona nayo 456 1953. Simsupport bafethu ngayo yonke indlela. Uzokhipha ngoAugust. Asupporteni umculo ngendlela, asambeni ko YouTube. Fika ungene khona ulandele umusic. Bangukuthi YouTube awuqondi kahle. Nayi inamba la screenini. Ithatha inamba umfonela ukuthi isidingo ayithola kanjani. Thina siyi Perfect TV sithi siyabonga, sikhombisa uthando, sithi until next time. Ba! Awe.